Angiphinde futhi ngidlulise nazo isicelo esiphuma lapha kwintandokazi uZibuyile Zibani ocela ivoti njengoba emele uhlanga lamaZulu lapha kwi-Miss Indoni 2021 to 2022. Ngiyacela ukuthi ngempela niyivotele intokazi le njengoba isimele. Zikhona-ke nezinye iy'nhlanga. Ngale kwalokho nanti Igcokama Elisha umshovenkani siyalibona lapha besifaka amavithamini okuyiwona-ke anyusa umfutho wamasosha emzimbeni. Angidedele Igcokama lincokola lapha nentokazi. Yabo, so khala nabo Natasha. So lapho Natasha uzocabanga kani? Yeah, uyabona he. Hayi impela. So kufanele so izosiza immune system yakho. One, i-immune system ila isiza khona ukuthi whatever izifo engenayo. So le drip izokusiza nasekutheni njengoba usebenza nje kanzima kuye ungalali ngey'khathi ey'fanayo ngesikhathi esi-right kuye ulala ama-hours aless since ke ukhiphe i-hit album and abantu bakho bazobe befuna ukuperforma ngapha nangapha nokuba kuDisemba ngiyasazi ngizokusuka so uzokusiza le drip ukuthi ungakhathali uhlezi uhealthy nanokuthi neskin sakho sizoba fresh sibe right ngoba ngesikhathi isikhathala neskin siya-affecteke gcine ngamehlo usubonakala ngathi uyashesha uyaguga kanti so kuzokusiza-ke nalokho ukuthi uhlezi ufresh uglow iskin sigezeke kahle yabo so khala nabo Natasha so lapho Natasha uzocabanga kani? Yeah, uyabona he. Hayi impela. So kufanele uyenze ngayenza even after 2 weeks since it's a month busy uDecember uzoperforma here and there, so ngafanele uyenze after 2 weeks. Yes, ungakwazi ukubuya after 2 weeks ungakwenza after 2 weeks 2 to 2 weeks. All right. Yes, because i-pressure yomsebenzi iningi kakhulu, so kuzokusiza nalokho uhlezi energy unikeza abantu bakho le performance abayifunayo, imali abayikhokheli. Yeah, I appreciate that. Ngiyabonga my sister la. Ngalonke. Uzolinda ke la ingene. All right. Yeah. Izoziphela ngoba ingaka? Yeah, bizoziphela. Zosheshe. Kuya nangemthambo yakho ukuthi ivuleke. Oh, ayivele ivulekile. Hayi, siyabona impela All right. siyabona. Sharp.